sasa. Bazokahlamba. Ubuhle bungaka ngiyawuqala ya. Izondaba zokahlamba. Hayi bangisebenza ngesonto kanzakwethu. Hawu. Ngabe ngibulale bani? Nje ngivuma ukusebenza ngesonto. Ngathi ngiyaphinde mbadla le. Sasetha player. Hello. Sanibona kanjani? Sengiqalile nenza ama-braai lapho end function or end year function or something. Thina sihamba amahhotela. Yawazi amahhotela. Sishaya amahhotela thina mfethu. Shaya izinto zangempela izinto ezihlaniphile. Mbhizi lapho niya-contribute. Hey we awu-order phela lapho. Khokha ngekhadi lakho uzokutransfera we. Aba-transfera abantu. Nenza ama-year-end function or end-year function. Ni-contributor. Yekani lento leyo. Emsebenzini ubona ngemoto ebhake phandle uthi hayi la uholwa kahle la. Yes. Kuba umphathi wenu naye uyihambela ngequid. Uvela ubonda. Asuholda. Uvela ubonda nomphathi wethu mayihambela ngequid. Ishuthi lento le sikhola ngoba siqashiwe. Anti yabo. Serious ubona ngemoto ebhake phandle. Ukuthi okay la kahle kahle imali soyenza. Hayi. Izwa into leyo. Nje inkinga leyo ngenza kwethu ngoba kumanje kumele ngabe sikhuluma ukuthi at least mawumphathi uya trade in uhamba ngemoto bethu ekhona yabo Hyundai yabona bezwe into leyo umphathi onjani wena manager phuza i-booster hayi but uphuza oplay afuna khona oplay sebephashile manje what you call Red Bull. Shay Red Bull. Shay nje futhi izinto enengqondo. Kwenza la kunzima. Nomphathi wakho uza udemotivated vele emsebenzini. Good morning colleagues. Welcome to way. Anyway, good people, a very good afternoon. Kesana lo sithu abantu abashala. Bakithi nganza kwethu sengikhona. Kade ngigcinele ukuba live. Seyikhona sanibonana. Kodwa nje ngiyakhuza mina. Ngithi wozani nizothenga imoto ngoba ngeke phela mfowethu. Yes, Wes usukuhola kahle kodwa awuna moto. Ukuthi ngizobona next year. Ngizoyithenga ngebirthday yami. Awa. Uvela ufe ingakafika ibirthday yakho. Uselokhu ujabulela ukuthi I'm the first one ekhaya who graduated, I'm the first one ekhaya who went to university, mase kumele uthenge imoto usothi ulinde ibirthday yakho ufuna ukuthi uzoyithenga ngebirthday yakho ufe. Uphinde kuthathe iminyaka ewu10 ukuthi kube khona umuntu ozobe esenengqondo ephusile ozovethi yazini angive ngiyithengele imoto manje. Uyabo wena angithi usushonile. Ziphuma imali zakho bayithathe imali zakho beyinika ovusi la bephuza ovusi iphele nya. Yes. Kungavuswa nomuzi wakini. Nganzathi ngicane lakhele live in gift futhi. Ezwe ngisho. So kuyi problem lokho. Ingakho nje sithi shona phakathi.
Angisahleka nje nocolleague. Utshela ucolleague athenge imoto. Yes. Sanibona. Ngoba ngiyanitshela ngazangithi lento uzofa. Hayi nje imoto ngizoyithenga mina. Nje ngisalungisa izinto zami ihleleke. Uthenga imoto ushone imoto ihlala nezingane zakhe. Ingane yakho vele ayihlakaniphile nakahle. Isikole ayisifuni, idlela insango nje. Kubi. Thatha le moto le iRavaze igibeza ingane yakho, ingane kaGrace nengane kaBusi le emotweni. Yebo, ingane kaBusi le umfana ithatha imoto izolayisha wena mawayo. Hambe emsebenzini. Angithi awufuna ukuthenga imoto. Wena ulokhu uthi hayi no emsebenzini we ikuphi lapho? Sakhumbula mina. Sibonge igift. Madleko right kodwa mfethu. Angikho right. Angithenga imoto la. Lokho nithi Madleko right, Madleka we love you. Madleka kanjani. Sendela ama document imoto. Mothi Madleka mfethu ngifuna imoto. Kuphela kuba ukuthi nje sidila nomuntu onemoto. Ngaza kwethu. Yabo nje kubu manje. Sizama ukushaya ukuthi ngithole imoto. Hangman khetha. Ukhetha ukuthi ngikublock lo ngikhetha ukuba serious. Khetha manje. Yazatole. So injalo nje ngaza kwethu. Uyabona into yakho ukudelay ukuthi nangu imoto mina Madleka ngizoyithenga next day ngebirthday yami. Bebe kuloyo umsebenzi uphelele nawo umsebenzi. Yes, bakuloye ovefi. Toyota engiyithandayo iStarlet. Woza futhi uzoyithenga. Letha nje ama documents ikhona iStarlet mfethu. iStarlet zehlukene. Khona XI zehlukene nje iStarlet. Sorry. Hangman. Block manje. Kule sondaba zokhahlamba. Ingozi ngoDisemba seyiqaleni. Ibheshe lizikhona sikhuluma. Ingakho sithi wena thenga imoto. This past few weeks ushengu usasebenza yini? Umbuzo wakho uright kodwa ubuza umuntu wrong. This past few weeks I had a very difficult customer. But any frustration yomuntu buye understand yabona ukuthi okay umuntu is a first time buyer, so kumele umchazele yonke into agculiseke yabo. So awusamchazela mfethu how she was happy right now. Singabochomi. Yes, singabochomi, singabangala abakhulu kabi yabo. Ubhizi ungiletha ama customer ngiyawa applyela. Senje ukuthi nganza wethu kukhona ekhulunywa umphathi wami izolo lapha kwi function yethu. Wathi umphathi wami kancane nje nganza wethu. Wathi umphathi wami Madlamfethu, you are happy bra wami. Are you happy bra wami? With what manje? Wathi umphathi wami indlela awuthola ngayo umsebenzi yena lapha yana kwa halfway. Ese COO wayesasebenza Infinity yabo in Pretoria. Kwafika icustomer la now CEO yakhe. Kwafika unkosikazi wakhe, wife of the CEO. Engazi yena uCEO lona
wayelokhuza wayephethe halfway yena unkosikazi ezoyithengela nje imoto Infinity. Wafika wamsiza nonkosikazi wakhe wamsiza wamchazela kamnandi happy. We should vele basebenika inamba communicated no the deal is that yeah understand. Wayithatha inamba mama ngithi when wayithatha yonke i-conversation and the presentation of the car to her getting a car wayitshela umyeni wakhe. Yazi umyeni wakhe wathi but I will love to meet this guy. Wamthatha inamba yakhe kunkosikazi wamfonela. Hi so and so, you're speaking to who? I would love to meet you. But oh no problem. Why should I have siza unkosikazi wami lapho kanje. Uthi umphathi ke meqeda. Wasengena online ukuthi ubade ngifonela sayamchecka CEO check igama isibongo phela. Umethi inhla i-CEO of Halfway. You understand? I'm a strong believer of when things are meant for you, they will come to you. You understand? How? Ngoba ukuthi ke emsebenzini nathi senza khona besenza ama-hour ahlukile ke thothi ama-hours and all of that. You understand? Then agcine engakwazanga ukukhanda isikhathi waba naso abantu ambama bahlanganyela egarage wafika wamtshela wathi this is the vision I have and ngifuna wena ube COO. Yayizonto leyo kanza kwethu ukuthi lapho mfowethu it's where we say in the Christian faith city, it's when grace locates you. You understand? The other thing from ukuthini kanza kwethu izona phela yabo when a person speaks you learn when you listen. Engifundisa ukuthi le nto kwethu amafika customer la libe difficult. Listen is to give them the very same energy obuzoyinika umuntu ongakuhluphi unike leyo energy leyo kuze kuyophela ideal. Yabo surprisingly uyobona umuntu ebuya athi no man, I was recommended by you, were recommended by so and so, you were recommended by so and so. I understand. So to the guys esenza laba ama sale good people yabo singawadelele ama customer ethu guys. Ama customer ethu yabo bezothenga imoto ingoba ikhona imali somewhere yabo ngoba ezofaka kuwena imali khona la ikhipha khona. You understand? Okusho ukuthi uyothi uma umsiza abone isidingo sokuthi yazini yayizwa lento leyo. Mkhwaphandini ngiyaphila Mia madleke yaphila ave unogazi hawu bakethi nginogazi ezimzala cousin. Yes ngiyadla ngiyakuzithuthini ngiyabonga mfethu yazi adlale ngifuna amanzi manje ngene kusukuma la ngamazi uma la ngizobe sengibhorekile kule live mase ngithi ngiyaphuma ezonto ubuhlobugaka ngiyabuqala ngolanje khulumani phela nasenithula manje nitshela ngizokhuluma mina ngiyona iradio mina ukuthi ngizokhuluma waya khulumani nani hawu hey asibe naye ozolala nangu mfana uyahlekisa lo mfana yazi ngibhizi la ngiyambongoloza ngedwa la hayi yazi ave ngimthanda lo mfana uyangihlekisa hawe ma omdala mfowethu ube la yazi mfana ngiyena ingicasula nganza wethu ngoba omdala kumele abe mfowethu wena kumanje sikhuluma ukuthi uyalike uyagifta uyakhomenta uyazi kodwa manje umkhaphandini bayahamba nje yezonto le nalawa ababhedda igama lami niyangicasuza ngifuna induku nje yazi isonke esilumekayo lutho ke ama croissant not isinkwa mama ngibiza ngobhonye njalo amazwide futhi lento le I am a croissant
into kumele ukhokhe imali ezithile kuze uyithole futhi awuyitholi croissant nje eboxer lutho mkhwepha wala lapho sandini croissant nje uyithole eboxer espa futhi nje angikhumbuli ngiyibona uqala ukuyibona ko Woolies uqala ukuyibona ko ban Pick n Pay Shoprite Checkers I think so yabo sibonga mafuze ikhona eboxer croissant hayi ujeqa lotho hey nokuthi ke indaba ngaze mhlawumbe ukhona umuntu onolwazi ukhona umuntu mhlawumbe osebenza eboxer la yindaba oboxer begcwele ema rank strategy sokuthengisa umdanso wenu nofako awu sibonga lapho kawo uyigwinya yakhe lutho ke well croissant into ngazwa idla moke wadla croissant nathi angwathatha ama request because yes croissant mfowethu awukazwa idla uyayibuka nje esitolo ngoba ngazothi abantu lokungabe familiar izinto ongazazi uyayidlula esitolo yabo fane ipies athi wena ujwayele 3 mix nokhari wazi irasha kuphela yabo izinto ongazazi vele uyayiyeka ube croissant yami vuyithi qhatheke moto ya boxer and futhi boxer waje nento yabo khanda amathawa ngokudla ayi angathi boxer baqabe kubuza uthi uke wayenza architect before have you tried bese wena yes ukuthoke you hired ngoba lapha khande ama building erama uxa uthi hibu ngoba irama lena kukhandwe indlovu ngempuphu yes kunendlovu lapha enkulu indlovu le uxa uthi hibu what's happening la so kule ground phakathi and every month uBox une birthday every month ukuthi kwaku birthday ihlobo le birthday every month and futhi every month uhlanganisa boma 50 ay birthday ayike gaza kwethu babhayini ayikhona le ekutshela futhi uBoxer ighost kakhulu uyi-ghost uBoxer futhi awunqeni ngoba ngisho awunqeni ukuthi ube nama birthday enyangeni ube nama birthday yawu 3 uBoxer enyangeni 3 birthday birthdays inkunzi eBoxer futhi bayayikhanda indlovu ngempuphu uthi ungena nje ubone ngempuphu wifi ola kambani impilo ikhona ngiyakutshela mina mfethu eBoxer badlali mfowethu kanjani lapho uBoxer awunqeni nangoba ngiyakutshela mina mfethu ngwana uyangiphikisana uBoxer uBoxer mfethu hayi futhi West yabo mhla 14 February abe beyithanda iValentine bagqoka ured bonke abanye bagqoka uwhite yezo inombuzo la since kuyiSunday okay 50 years every year mfethu ngcola bangigula yabo uBoxer kumangaza Thothi uyafika nama display lokuzana yini red wow ilele ama display yini merchandise thothi uanyane sathi uhlala ngapha uthi uyafika ngapha usungapho anyane usukhandwa ibhola leinyawo eBoxer bethu angathi inyanga nenyanga kunento abasebe celebrate yabo bese iBlack Friday kubona i2 Black Friday ngoba de ku November nje bekukhona iBlack Friday yokuqala November eyathatha 2 weeks bese kuba khona iBlack Friday eqala ngelokhuzana ngeviki lesithathu enyangeni izophusha kuze kube iviki lokugcina
enyangeni. Tshela. Bekushaya ngophaya opacakile uphaya lathi impama uphaya. Uthi uma uhlafuna uzophela isobho uphaya ungaka uphaya. Isobho uzolithola la phezulu akho lutho. Sabona madle. Khamba kanjani? Kaza njalo ngoba ngilive la ngifuna ama customer, ngifuna abantu bazothenga imoto. Ngifuna abantu bazothenga imoto yabo. Ngiyakutshela futhi uBoxer udlala but userious uBoxer into yayo. Yabo. Unjalo nje uBoxer, unjalo. Uthi amafutha, uthi angena amafutha, isunflower ihleli phezulu kanje. Kiwa phezulu. Ibalansile ngiyaqatha namaqanda. Ngeke bakuthengele abuseBoxer. No, uyathanda uBoxer. uBoxer wethu uyondlela imindeni eminingi. Let's be honest, good people. Yabo. uBoxer akazi kwaba necomplain kaBoxer. Kuthiwa mhlawumbe ukudla kubolile, kuthiwa udla yabo. Mfethu siphuwa ekhaya bafuna ama-choice assorted. Kodwa unedatha. Hawu. $7.5 a month, you can qualify for a car. Minimum. 7.5. Yeah, you can qualify for a car. Depending on what you earn malini. If you want to disclose, you can disclose more then I give you the full description based on imoto efuna. Free mode, oh TikTok, so connect with Wi-Fi next door. I understand me. That's all I have. I'm a social association. Number one, I'm a choice association. I'm a choice assorted. That was all that I am one's buff. Having a man. Yeah, one. Got and jokes aside, Boxer has fed a lot of families, including Indian Masakaya. Boxer has been there for isikhathi eside. You understand? And we began to be woke. Ngendaba yo lokuzani, what you call woolies. Ngoba zengene shuthi khona umuntu oyibala lethu wangena wabuza hayi lama prices ayafana. Mehlule mhlawumbe ahlule nge5 noma nge10. Yabo. Wasethi hayibo njalo. Umuzalo kunigcwala ngapha. Bese kuba ile genge yakithi ke uCapitec. Yo, hayi bafana hayi. Hey, nganza kwethu. Man, ukuthi angazi ngisho niyokhipha malini vele kodwa bafowethu imali uyawazi ukhipha somewhere else. Nje, lokho sesikhuluma kakhulu la TikTok, ko social media, yabo. Kodwa nje futhi kubalekile ukuthi uwazi uyokhipha malini. Mfethu ngeke ume iQ, yazo iQ mfethu indi Q le uyokhipha R100. Ngabe ungena ngapha nje eNetbank. Yazi Netbank ama charges R100 acharge futhi lato la. Usuzoma mfowethu hayi ngeke. Hayi. And futhi lento ongafuna ukufunda i-app yaCapitec yangicasula. Yazi ngazo ukuthi ilula kanjani i-app yaseCapitec. Ayikho i-app elula emhlabeni njenge-app yaseCapitec. Ilula futhi le app umuntu athi hayi bafo ngifuna ukuyidraw kule account bese ngideposita kwenye manje kumele ngenze emshinini. Hey wena mfowethu ngeke. Hayi ngeke mfowethu. Yabona i-app yaseCapitec kanjani wethu? It's the easiest. Simple, straightforward. Yabo. Yabo nje senza lezi zinto zayimoto. Umuntu uzumbuza usenza uCapitec bafu athi yes because ngifuna 3 months bank statement. Athi yes ngithi ayinokulula. Asenza nje ngena kwi-app yakho mfethu.
sibe sixoxa bese ngichaze ethi hawo yazi bethu angisiza into yazi hlezi ngidlula into esimple yebo sawona bhuti kunjani news yazi bethu ngibona bethu yabona nje ngoba kade ngila eDurban Port ekuseni ngiyothenga amanzi uma ngilokhuza lapha futhi ngithini mfowethu labe kumele ngikhiphe imali i100 for ilaundry yabo ngicela ngihambise ilaundry izolo sengithi mina hey labantu bethi abangaka bonke laba bonke lapha eDurban Port kune futhi nje ama-ATM aseKipzak azaba amaningi maningi aloleki ashonele molo njani ale bese uNetbank uba kodwa uStandard Bank ube kodwa ngawo yes ayisengidlela ngiyabona nje ngibona ngiqhamuka ngithi ayi yabona then asengidecide nje yazi ngikhiphela lapha eduze kwaNetbank ngayikhiphela nje ngihamba yenza lethi hayi okay yam understand umuntu oyi-BBT born before technology kodwa wena uno-matric uno-matric mfowethu okay I know otherwise have a beautiful afternoon mina ngisaphuma manje la wena ilokhuzana Speed view makes it easier. Show me how. Right click on the tab and select new split view current. Okay. Oh, nice. I didn't know this. Good people, I'm born. Oh, Rachel, what's up? Rachel. That's it when I put my uyiwela i-predator. I-predator niyazi i-predator i-move. Hey, i-avatar iphuma nini kanza wethu? Avatar Fire and Ash. Fire and Ash. Phuma nini nje this? See, to be released 19th December. Fire and Ash is scheduled to be released on the 19th of December. When is that? Next week, Friday. After next week. It's what Angie never does. Bengikhepele bengithi lwelehlalo bami ekhanda lami kudinga lehlalo engifuna ukuyibuka futhi le movie le. I've watched all of them. The first one that came out in 2009, the second one that came out last year, I believe, 2022. Oh, Way of Water came out in 2022. Before it kanti iminyaka mbona isihambile kahle kahle. La mfowethu umuntu kumele ucheck iminyaka kanti kunangakhi mina. Hibu. Kanti 2022 into hayibo into la nje. Hey, good people. Angibona manje. Madleka hi. Every Sunday dali mina ngiyenza
early next week. Ngiyenza 33 next week. Oh, usukhulile bo. Usukhulile. Nizoze nishone imoto engayithengi. Uzowenza 33 ikhona imoto. Uzoshona la ungena moto. Buya uzothenga imoto umadleka. Right. Asibonge ithuba ngezathu. Sengihamba. Ongifuna ngithola kuma DM mina sengithe. Danko. I sold it last year ngizothenga next year. Hayi bo, thenga manje. I-next year yani futhi le. Thenga manje. Thenga manje. In fact, iza kuma DM mfethu uzothenga imoto. Awu. Thenga manje. Otherwise, good people, have a beautiful afternoon.